Sanibonani nganibingelele egameni la Jesu, igama lami ngoJumbo. Lo ocula igospel, ingoma zakhe zithi obaba singenise, enye ithi engipha amandla okunqoba nezinye ke bazalwane. Namhlanje ngijoyine i-challenge yengoma kaShwi Ecula no Khuzani no Jaiva zemnike. Ngithe nami as a gospel artist ake ngiyingenele challenge le ka Maskandi. Ngiyabathanda ke abaculi Maskandi, ngiyabasupporta kakhulu. Nami ngumculi wegospel kodwa nginabantu engibasupportayo nomunye umculi engosupportayo njengo Maskandi. Ngithange ngenze challenge yengoma yabe ezophuma. Ngicela ukuthi ke niyithenge bazalwane maseyiphumile. Nami ngithanga ngenze nje challenge ngoJumbo. Ukuze abantu bayithokozele emakhaya. Ake siyilaleleke ngidlale. Jumbo,